isikhathi asicele ozosamukela uconvener kwalapha ekhaya. Uyangiphazamisa umkhajo la. Convener walapha ekhaya umntaka Mazibuko. Sizwe ukuthi sisekhaya samukelekile. Asamukele. Mandla. Amandla! Amandla! Phansi ngothukela phansi! Phansi nge-GNU phansi! Phansi ngobhejana phansi! Phansi ngobhejana phansi! Long live President Jacob Zuma, long live! Long live President Jacob Zuma, long live! Jikitela mkhonto wesizwe, jikitela! Commanders morning. Commanders, okwami kuncane kakhulu la ukuthi ngizokwamukela amalunga omkhonto wesizwe akhona la kanye nanobuholi bomkhonto wesizwe buphuma kuzo zonke inhlaka zomkhonto wesizwe. Deputy President of umkhonto wesizwe, Commander John Mandlakayise Hlophe, we are welcome in this region. The members of Parliament deploy at the National Assembly, akhona la ngaphansi kwethu. Commanders, you are welcome in this region. Members of Parliament in the legislature of KwaZulu-Natal, you are also welcome in this region. Sifuna ukwamukela also nane leadership ye-PCC, Progressive Civic Congress in KwaZulu-Natal, eholwa ubaba noma ukhomanda uBonkosi Dlamini, namulekile makhomanda kule region. Okwami-ke bekuyilokho makhomanda ukuthi ngizonamukela sekuphelile-ke lana kuthiwe nje angithi fahla fahla, sengithe fahla fahla. Commanders morning. Amandla, amandla. Ake ngibone imkhonto iphakama. Ake ngizwe mama bephililise. Ake ngizwe sisi bescream abo. Ake ngizwe baba nabafowethu bethi Jovicho. Siyabonga kakhulu comrades. Asiqhubeke nohlelo lwethu. Sicele the word of support kumkhonto wesizwe students movement. Ngiyacela ke masila wenze sure ukuthi ngendlela e-right, because kunomuntu othathayo njengamanje si live uFacebook, ungami ngendlela engahlelekile. Ngiyabona khona omunye bandla ngenxa yokugijima kade sigijima la nokujuluka. Ngiyabona ishiya la kade faka ipeni seluhafu. Lungisa kahle ishiya lakho wenzela ukuthi uphume kahle, yabo. Ngiyabona khona ishiya selonakele, ungaphumi ishiya litshekile. Yenza sure ukuthi uyacindezela. Siyaxolisa ke kunomama la sesiyabafowethu Comrade Dlamini, abafowethu laba abasizayo la kwezokuqapha bangamsondeza uma kunomala uphethe ingane uthi uzofuna uthoko la usuke ekuseni ekhaya engayishintshile ingane engayigezile. Siyacela ukuthoko ungabheki phansi makuwena uthoko uzobonakala ukuthi wena qina nje, yabo. Kuyothi shwi umama ungale wetext le amaphoyisa uthokozile ngemusha isibongo ngoba ngizoba nenibona ukuthi uyena ayobheka uma wakhe lapha ufuna ukuletha ingane la sengithe abamisa uma udinwe kakhulu. Asiceleke ku-student movement umfowethu uSabelo bazokhuluma on behalf of ama-student. Manje uma ngishayike Sabelo banginike igama banganginikeza isibongo. Ukhumalo Mtungwa umlazi umzikazi wamashobane bese ngenza iphutha umuntu wasebukhosini. Viva MKSM, viva! Viva! Viva Women's League, viva! Viva! Viva Youth League, viva! Viva! Viva MK Parks, viva! Viva! Amandla!
owaya bulala umuntu omnyama le-agenda owaya bulala umuntu omnyama le-agenda yamakepesane amandla no comrades ngaphandle ukumosha isikhathi lo khulumayo usabelo waphumayo eMnambethi Tibet College Ladies Meet Campus isihlalo Jeppesini lo nje ngithule ngiyabuka ukuthi comrades umasipala uyasi-undermine awukwazi ukusicisha ilungelo amanzi is water is life comrades awukwazi ukusicisha ilungelo lokuphila kushuthi uma usicisha amanzi uthi asingaphili uthi asife futhi usicisha ilungelo lokuphila comrades umasipala uyasi-undermine 2026 siyawuthatha phansi ngabacindezeli phansi ngabacindezeli phansi ngiyabonga komanda bandla